Mangothobane amathambo umphathi wekhubalo usandla sensimbi Gqobo sentambo enhliziyo ibongo zamadoda umntekajele obathathu yena-ke lokhulumayo. Ngizocela ukuthi ngichaze nje lezi washo akukho okuningi. Nasi lesiwasho lesi njengoba usibona isiwasho lesi abasithenga kakhulu abantu abasifuna kakhulu engisifakayo kwaphepha engisifakayo kwaphepha engisithumela abantu lesiwasho isiwasho sokugquma uphalaze sisusa amathunzi sisusa amathunzi amnyama akwembethe sisusa imoya emibi lesi yesibo isiwasho lesi sifaka lamaplastiki ngoba kwaphepha siqhuma musifaka lamaplastiki avaleka la phezulu sifika kumnikazi waso sesiqhumile amaplastiki engasasebenzi bese ngiba nanase esamba naso isiwasho lesi lesi-ke isiwasho sokuthi uphalaze ugqume ngaso ubuye ugeze ngaso lesi izona-ke ngifaka kwaphepha lezi washo lezi iziwasho ezinamandla iziwasho ey'philisayo iziwasho ey'hlanganisiwe zadidiyelwa lezi washo lezi sekusho ukuthi kusho wena ukuthi cha lesiwasho mina ngithanda isiwasho esingenamuthi ngoba ezinye ngiyimixe nomuthi khona imithi mina engimikisa nawo njengomavula kuvaliwe nani unhlahla emhlophe nani neminye imithi engeke ngize ngiyigagule ngichaze la ku-YouTube. Mase kuba-ke nesiwasho lesi-ke isiwasho senhlahla sokuthi uthandeke ebantwini mawufika ebantwini ube nogazi ungabe isicefe ebantwini ilesi-ke isiwasho lesi engikhuluma ngaso lesi-ke isiwasho seyimanga senza imanga empilweni yakho nabafuna umsebenzi uma khona okufunayo usebenzisa lesi uyaqhuma ugeze uphalaze ngaso lesi isiwasho. Ngibuye-ke ngenze nasi-ke isimanga-ke lesi isiwasho-ke lesi-ke esinzima kakhulu lesiwasho lesi lesiwasho lesi sifune inyongo yenkukhu mawuzosebenzisa lesiwasho isiwasho esenzima kakhulu esidonsa idlozi esigeza idlozi esenza ukuthi idlozi lisondele kuwe likhuluma ukuthi yini elifunayo kuwe yabo likhuluma ukuthi idlozi walona kuphi bese uyakwazi ukulungisa lapho wona khona wena khuluma nganasi-ke isiwasho lesi-ke isiwasho enzima kakhulu lesi senzima lesi sinikeza izingane sifuna umuntu osewaziyo ukuthi ufunani lesi isiwasho nje kuphela qha isiwasho kuphela ngendlela esididiyelwe ngayo uyosibona nawe khona ezinye izinto ezilaphakathi akusizi izinto zezilwane akusizi izinto zamafutha ezilwane into yokuthi idlozi lakho lisondele kuwe ulizwe ukuthi likhala ngani ulizwe ukuthi lifunani uthi mawusebenzisa lesiwasho lesi uthi mawusebenzisa usifake emanzini wenza leyo nto uvele kunuka utshwala lobo babantu abadala lesi isiwasho esinzima kakhulu lesi ngifuna umuntu othi mina ngifuna into zami zilunge manje sengikhathele ukudlala yabo ngifuna umuntu othi mina kuthiwa nginabantu abadala ngifuna bagezeke ngifuna besho ukuthi ngenzeni isona-ke lesiwasho lesi osisebenzisayo uma usifuna ngiyasithumela kwaphepha lana ngiveza izinto ezikwazi ukungena kwaphepha ezinye angikwazi ukuyithumela kwaphepha ezinye idinga wena umnikazi waso noma kuthiwa unenkinga yomsebenzi ufuna umsebenzi wena kuthiwa niphehlelwa amanzi amnyama kini kuthiwa idlozi kini abalisebenzi kuthiwa idlozi kini into engekho thola lesiwasho-ke wena uyitholele sona uyikhulumele nedlozi eliphethe wena bese liyakutshela ukuthi yini eliyifunayo lesi-ke ilesi-ke bengifuna ukukhuluma ngaso-ke namhlanje isiwasho esi-strong isiwasho esenza imanga isiwasho esiphilisayo lesi sisodwa nje kanje uyaqhuma ngaso ugeze ngaso uphalaze ngaso kodwa mawuqala usisebenzisa uyehlane uyosebenza uyokwenza lento engizokutshela yona ukuthi yenze la idlozi likhala ngokuthi lomile mawungenamali nasi isiwasho osidingayo malethi idlozi lifuna itiye ungenamali nasi isiwasho osifunayo wena yabo ma ukuthi kini abayingeni indaba zedlozi
bathi idlozi into engekho, bona sebeyakholwa kakhulu. Wena ufuna ukwenza itiye, awukwazi ukuthi uzolenza kanjani, thola nasi isiwasho. Lesi-ke isiwasho lesi, isiwasho esinamandla lesi, isiwasho esisizayo kakhulu kakhulu kakhulu, sesibasizile abantu abaningi. Siyathokoza. Mangothobane ISANGOMA esipulwa ezinye esipulwa ngamathambo. Umpathi wekhubalo, sandla sensimbi, isigwebo sentambo, inhliziyo ezibomvu zamadoda, umdili katshelwa abathakathi. Uyena-ke lo okhulumayo. Njengoba le washo ngiyiveza, ngenzela ukuthi wena usizakalo okude. Ziningi iziwasho enginazo, ziningi, sengisho ukuthi lezi ngenzela ukuthi ubone ukuthi zikhona iziwasho. Iziwasho ziningi, nemithi miningi uma uyifuna, ney'ntelezi zikhona zokuthi ugezeke, uchele, ube right. Mangothobane-ke lokhu.